Izolo ebusuku kuphoqeke ukuthi lumiswe uhlelo lokuthuthwa kwabantu baseMalawi abaqhinqe lapha ngenxa yokuthi besekuhlwile ukuqinisekisa imininingwane yabo ngaphambi kokuba bangene emabhasini. Injabulo abebenayo ngokufika kwalamabhasi bavuke isishabalele. Yesterday we saw the buses, but as of now it's very quiet. No any information are coming. They don't have to tell us anything else. So everyone is so sad because we are living like animals. As you can see here, things are very bad. They were all promised bus yesterday to go. The 7 buses came here yesterday and no one left up till now. So what's the delay? I have no idea. Inxusa laseMalawi lithi ukubambezeleka kokuthuthwa kwalaba bantu kubangelwe imidante bekhona phakathi kweziphathimandla zaseMalawi kanye nomnyango wezasekhaya kuleli. When we arrived and started the processing, we had almost 7,000 Malawians in the camp. Today, probably just a few minutes from now, we should be seeing buses that will be coming to pick up these people. We are going to start with 8 buses today. The process has been very long because we've got different stakeholders on the ground. Uthi abantu abazobekwa phambili kulolu hambo abesifazane nezingane. We are starting with the most vulnerable groups in the camp, which is women and children. Kunabesifazana ababili ababelethe khona lapha baphuthunyiswe esibhedlela izinhlangano ezihlinzeka ngosizo. Sanabanye bayabeletha lana abanye nje yazi phela kuningane sincane abantu abanye bacama noma kuphi manje inkingi ukuthi umuntu angagula nje into ingafinesi yeza. Ukuthuthwa kwalaba bantu kulindeleke ukuthi kuqhubeke nakusasa kanti isibalo sabo siyanda usuku nosuku. Inxusa laseMalawi linxusa ukuthi uma kukhona abafisa ukunikela ngamabhasi angathutha abanye abantu abasele bexhumane nabo.